u-2018, so ubhoti hayi akaze ayiphathe leyo. Shuthi-ke bese sengithi ngizama ukuthi ngiyaphuma kule relationship anqabe angavumi ukuthi ngiphume. Mangabe-ke sengimtshela ukuthi phela nami phela ngumuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi nami abazali bami babe happy ngolunye usuku ngami. Bese waba nakho lokuthi usafisa ukuthi ngolunye usuku angiveze kumamkhulu. Kodwa-ke manje sengiyabona ukuthi sekuthatha isikhathi-ke manje akangivezi ngimamkhulu. Into esengiyibona ukuthi mina into mhlawumbe engangisiza-ke ukuthi mhlawumbe ngiveke ngimzayele ingane mhlawumbe yona ndlela ezokwazi ukuthi angiveze ngayo ngimamkhulu. Kuyona ndlela. Bakhona abanye bomndeni abakwaziyo khona le ekhaya? Angaziwa umuntu nje. Iy'ngane zakhe? Khona iy'ngane zakhe ahlala nazo ziyangazi zona-ke, si-right nazo siyazwana, kodwa emndenini wakhe nje osisi bakhe angaziwa muntu. Awaziwa muntu. Manje ubona ukuthi le ndlela yokuthi sivele sithole umntwana iyena ezosisiza ukuthi umamkhulu azi ukuthi ayibo senginomamncane. Yebo, ngiyacabanga ukuthi mangabe ngizomtholela umntwana uzokwazi ukuthi sengikhona ngigalelekile futhi ngigaleleke ngey'nkani. Manje mamncane ngiyakuzwa impela ukuthi hayi ufikile futhi ugalelekile ngey'nkani. Diye mabonakude ngicela ukuba anonymous. Sikubingelele sikwamukele emukele emakhaya kwi-Select Africa TV. Igama lami nguNelisiwe wakwamagwaza kuhlelo Diye mabonakude. Udaba namhlanje lubhalwe ngusisi naye odinga usizo ngokuba umamncane ngokusemthethweni. Lufundeka kanjena ke Diye mabonakude ngowesifazane odabuka eJolivet eNyavini isigodi ngokuhlala ngihlala eThekwini. Sengibe sebudlalwaneni nomuntu wami iminyaka engu6 sithandana nensizwe edabuka phesheya kothukela eNyezane. Ngiyamthanda umuntu wami kakhulu naye uyangithanda kakhulu futhi kodwa yinye inkinga esibhekene nayo ushadile. Unempeza wami hleze ungilahla ngoba izingane zomnyeni wami nonkosikazi wazo ziyazi ukuthi mina nobaba wazo siyathandana kodwa umama emakhaya akazilutho ngalolu daba. Khona sengibekezele kwanele manje umnyeni wami ngelinye ilanga wathi akaziboni iphinde lobola wakusho lokho eminyakeni emibili idlule sathi ukuhlukana kancane zangincenga izingane kuba sibuyelana ngoba inhliziyo yayiphakelwa salungisa izinto sasesiba right. Usephinde waphunyuka futhi wathi mina ngilunge sithandana uyangithanda ucela ngimbekezelele ngelinye ilanga ngiyojabula. Sengifikela nawumuzwa ukuthi ngivele ngimumithele ingane ukuze ezongiveza ekhaya ngonkosikazi. Ngaphandle kokuthi ngimithele ikupho okunye okungangisiza ukuthi nami ngivezwe kumamkhulu sengikhathele ukuba umakhwapheni. MakunguDisemba indoda angiyazi ngigcina ngoDisemba inyuzo ngiyibona ngoJanuary. Jabula kakhulu uma uhlelo leDiye mabonakude lungangisiza ngokumele ngikwenze ukuze indoda yami ibone ukuthi sengikulungele ukuba ngumamncane. Angikaze ngiyiphathe nakunye umuntu wami eyokuthi eyovela ekhaya ozothobayo nozimisele ngokuba ngumamncane. Lona ke sizokhuluma naye ngokuthi enze njani, sizoba nengxoxo naye ekhethekile erekhodiwe. Njengoba besishilo-ke embukele emakhaya ukuthi sizohamba sihambe size sifike kuyena u-Anonymous okungusisi usibhalelile ngodaba lakhe lokuthi usekhathele ukuba isancinza yikhwapha. Sikubingelele Anoza sikwamukele. Siyakwamukela kuhlelo iDiye mabonakude sawubona. Yebo njani? Siyaphila mama unjani? Umamncane ne? Yebo. Osekhathele ukuba umamncane osekhwapheni. Ngikhathele ukuba ikhwapha. Ukhathele ukuba yikhwapha. Yebo. Manje senesikhathi esingakanani nebabazini ndawonye? Sesino6 years sesino6 years, senino6 years. Manje ubaba uthini uyayiphatha kodwa yasekhaya noma uyijikisa endleleni? Hayi ngathini sesithandana u-2018, so ubhoti hayi akaze ayiphathe leyo. Shuthi-ke bese sengithi ngizama ukuthi ngiyaphuma kule relationship anqabe angavumi ukuthi ngiphume. Mangabe-ke sengimtshela ukuthi phela nami phela ngumuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi nami abazali bami babe happy ngolunye usuku ngami. Bese waba nakho lokuthi usafisa ukuthi ngolunye usuku angiveze kumamkhulu. Kodwa-ke manje sengiyabona ukuthi sekuthatha isikhathi-ke manje akangivezi ngimamkhulu. Into esengiyibona ukuthi mina into mhlawumbe engangisiza-ke ukuthi mhlawumbe ngiveke ngimzayele ingane mhlawumbe yona ndlela ezokwazi ukuthi angiveze ngayo ngimamkhulu. Kuyona ndlela. Bakhona abanye bomndeni abakwaziyo khona le ekhaya? Angaziwa umuntu nje. Iy'ngane zakhe? Khona iy'ngane zakhe ahlala nazo ziyangazi zona-ke, si-right nazo siyazwana, kodwa emndenini wakhe nje osisi bakhe
Ayi angazi wami. awaziwa muntu manje ubona ukuthi le ndlela yokuthi sivele sithole umntwana yena ezosisiza ukuthi umamkhulu azi ukuthi ayibo senginomamncane. Yebo, ngiyacabanga ukuthi uma ngabe uzomgeza iy'nyawo. ngimtholela umntwana uzokwazi ukuthi sengikhona ngigalelekile futhi ngigaleleke ngey'nkani. Manje mamncane ngiyakuzwa impela ukuthi hayi ufikile futhi ugalelekile ngey'nkani. Manje leyo ukuthi umbithele noma umtholele umntwana ubona ukuthi isona sisombululo ongakwazi ukuthi uqhubekele ngaso phambili noma Ingakho-ke nami ngibona ukuthi angibhalele la ekhaya ukuze ngithole ukuthi mhlawumbe ngiloko engikucabangayo ikona ngangisiza yini. Ngicela ukuthi ningichushishe kuloko ukuthi ngangisiza yini ukuthi ngivele ngokuthi ngiziqhamuke senginomntwana. ukuqhamuka usunomntwana. Kodwa ubaba mawubuka yena uyathembisa noma usamsaba umkhumbuza le ndaba yokuthi ayibo njalo. Cha, wagcina phela nje ethene yena usafisa ukuthola indlela yokuthi angi-introduce laphaya kumamkhulu. Manje sengiyabona ukuthi udlala kancane-ke. Ubona ukuthi uvele uthule umntwana. Yebo. Oh babukeli be-DM mabonakude siyacabanga ukuthi mangabe kungukuthi nawe unalo udaba olufuzele ungakwazi ukusibhalela ungaba u-anonymous. Sisaqhubeka nalo-ke uhlelo DM mabonakude sinaye-ke umnumzane u-Ayanda Khakhaza okuyena ozosisiza asinikeze isisombululo ozosisiza asisizele umamncane ukuthi iluphi olunye uhlelo angenza ngalo okanye umnumzane lona iyiphi indlela angenza ngayo ukukhombisa uthando nokumnikeza ithemba umamncane. Mangabe kungukuthi-ke nawe-ke uyafisa ukuthi sikusize kudaba lakho olufana nalo ungasibhalela usithumelele i-message yakho ungakwazi ukusithumelela uma kungukuthi unalo udaba olucishe elifana nalo nawe uyalidinga izeluleko uyadinga ukusiza ungasibhalela ku-selectafrica@gmail.com. Sinaye-ke umnumzane uKhakhaza u-Ayanda ovela kwa-Umuzi Training Center uzokwazi ukuthi asiphe izeluleko nezixazululo mangabe kungukuthi khona la okudingakala khona ukuthi mhlasimpe u-anonymous wethu alulekwe noma atshele ukuthi ethi ukwehlisa umoya alinde ibabazi ukuthi lize limfikise kumamncane. Siyabuza lezo ndaba ezisithela wena zinoma sithena Shine